Together, growing in faith, changing communities. Mawudunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami, ngifisa ukuba sibuke ivangeli likaMarkus, isihluko se-12, ivesi yama-20 nesishiyagalombili kuze kube ama-34. Kwase kusondela omunye wababhali owayebezwile bebuzana, eqonda ukuthi wayebaphendule kahle. Wambuza wathi, ngumuphi umyalo wokuqala kuyo yonke na? Jesu waphendula wathi, okokuqala ukuthi, lalelani Israel, inkosi uNkulunkulu wethu, inkosi yinye. Woyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangayo yonke ingqondo yakho, nangawo onke amandla akho. Okwesibili lo, uthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Awukho omunye umyalo omkhulu kunale. Umbhali wayesethi kuye, yebo mfundisi, ushilo ngeqiniso ukuthi yinye, ayikho enye ngaphandle kwayo. Futhi ukuyithanda yona ngenhliziyo yonke, nangengqondo yonke, nangamandla onke, nangokuthanda umakhelwane njengalokhu umuntu ezithanda yena, kudlula yonke iminikelo yokushiswa nemihlatshelo. uJesu ebona ukuthi uphendule ngokuqonda wathi kuye, awukude nombuso kaNkulunkulu. Akwabe kusaba khona unesibindi sokumbuza. Thandwa zami, ngiyayithanda indlela le ndaba ebekwa ngayo. Eyokuqala, umbhali othe sebezwile bephendulana bekhuluma, ebeseya kuJesu eyobuza ukuthi kahle kahle muphi umthetho omkhulu kunayo yonke. Ijulile lembuzo ayibuzayo. Oqala, uma ebuza ukuthi imuphi umthetho omkhulu kunayo wonke, kuvuka kumina enhlizweni ukuthi kungenzeka ukuthi lensizwa ingumbhali iyayazi ukuthi miningi imithetho. So lo muntu ufuna ukuminimize, ufuna ukuthi ekuyo yonke lebhaliwe iyiphi ebaluleke kakhulu. Lento uyayibone kumfundi olungiselela ukuhlolwa kwakhe. Abuze uthisha ukuthi, ayi impela kuningi osifundise kona, kodwa ukuze ngikwazi ukulungiselela ukuhlolwa kwami, yikuphi la engimele ngifocuse khona kakhulu, yikuphi lana engimele ngisebenze khona kakhulu, engazi ukuthi ngizobuzwa kusuka la kuya la. Nakanjalo empilweni ikhona into efana naleyo, ukuthi umuntu uyabuza ukuthi sengiphila impilo yami yonke, ngazi ngiyokwazini ukwazana nenkosi nokuyibona. Uthi omunye ubaba mexoxa indatshana, uthe sawumfanyana emncane wahamba eyothatha incwadi zokushayela, kodwa wayesesigabeni sokuyobhalela ilearners. Uthi wafike wahlala ngaphambi kwakhe kwakuhleli ibhungu, insizwa yomlungu. Ukhule lo mubaba etshelwe ukuthi ayikho into ehlakaniphe njengomlungu. Nakanjalo ke athi mayisebhala ayingabaze yena, kodwa ngenxa yokuyingabaza kwakhe ebese donsa amandla nethemba kumlungu ohleli phambi kwakhe. Ebese lokho ekopela umlungu mebhala, abuke naye, abhale ukubhalwa umlungu, athike la kuthikwa khona umlungu, aqede umlungu naye akopele aqede. Njengabantu abaningi abakopelayo, ebese ethi ukuhlala kancane, athi ukuzinda, athi angimdedele ahambe eqala lo mlungu. Nangembala ahamba umlungu, bahamba abanye ababili abathathu emva kwakhe, ebese ehamba naye. Afika libeke aphumele ngaphandle. Uthi wayengeve qhosha ngaphandle,
ebatshela ukuthi ngiyazi mina ukuthi ngiphasile, nginesiqinisekiso. Uthi enhlizweni yakhe wayazi uphasile ngoba ukopele kumlungu. Nangembala aphume lona obebabhalisa ukuhlolwa kwabo, uthi babe u28 kanje. Mephuma lo abatshela ukuthi kulo 28 bawu5 kuphela abaphasile. Nangembala babizwe oqala, abizwe owesibili, abizwe owesithathu kube umlungu. Ebese babuka bonke, ebese enhlizweni yakhe kulo 2 khona igama lami. Ebese ebatshela ukuthi hayi ngiyazi mina ngiphasile. Ebese bizwe wesine ngabe uyena. Anmesuka before abizwe ogcina kubo yena osukuma kuqala. Ethe sabizwa uthisha avedane asukume ajabule, kanti uthisha kabizi igama lakhe. Kubizwe umuntu. Ebese ebuya kuthisha ethi angiqondi. Athisha wathi awuqondi, athi angazi ngifeyile kanjani ngoba nginesiqinisekiso ukuthi ngiphasile. Athi uthisha why ube nesiqinisekiso esingaka? Athi if lo yamlungu ephasile nami ngiphasile. Athi uthisha why usho njalo? Athi because sifundiswe ikampani efanayo and buka impendulo zakho ubuke nezami ziyafana lezi zinto, ngiphasile nami. Nangempela uthisha alibuke iphepha lomlungu, alibuke la lensizwa, impendulo ziyefana, bonke bayibuke ziyefana. Bese uthisha impela impendulo ziyefana kodwa imibuzo ihlukile. Injalo impilo ethandwa zami. Ungafuni ukuphila impilo yomunye umuntu. Musukufuna ukufana nomunye umuntu ngakho konke. I-exam ayibhalayo kulelizwe lasemhlabeni ihlukile kuneyakho. Ungavuma umuntu akubukele phansi ngokuzama kwakho nangokuhluleka kwakho. Ngoba baningi ebebezohluleka ukuba uNkulunkulu bebanikeze impilo yakho. Yazi baningi abantu abakubukayo bakudelele bakweye. Baningi abantu abakubukayo bathi wazwane nenhlanhla usibanibani. But if only they knew the sleepless nights, inyembezi odlule kuzona, umzimo odlule kubona, ukuze ube yilo muntu oyena. Ungazenyezi, ungashintshi isipho uNkulunkulu asibeke kuwena ngoba nakho ufuna ukujabulisa omunye umuntu. Ungacompromise ubuwena ngoba nakho ufuna ukuthandwa omunye umuntu. Buzo oqala uthi kuyo yonke lembuzo, kuyo yonke lemthetho, imuphi ongcono, imuphi omkhulu? uJesu uthi akulalele. Mhlawumbe ngibona into yokuqala ebalekile is to listen. To listen to yourself. Listen to myself when I complain about myself. Mangizibuka esibukweni ngingasithandi. Mangihleli phakathi nabantu ngizenyeza. Mangizibuka emndenini engivela kuwona, kubantu engizwana nabo. Abanye bethu have become our own worst enemies. Angiphiki ithandwa zami, abanye bethu sihlale nabantu ebesiyitshela ukuthi bayasithanda, ebesiyitshela ukuthi bafuna ukusisiza, ebesiyitshela ukuthi bayasihlonipha, ebesiyitshela ukuthi bafuna ukuthi nathi siqhubekele phambili nempilo, only to find ukuthi konke abasitshele kona abakwenzanga bona empilweni zabo. Mina ungitshela ukuthi kodwa yena waphila impilo ehlukile. Eyithandwa zambalwa abantu abazoza kuwena athi wesibani mina nginecebo lokwenza imali.
akunike lonke lelo cebo. Iningi lokutshela into ezokubhekisa le ntshonalanga, yena ahamba empumalanga ngoba uyazi ukuthi ufuna ukuthi kuphumele yena. Ethana sami bambalwa abantu abazokusiza bengafuni ube ingcele bane yabo, abazokusiza ngoba nakho befuna ukukubona usimama empilweni. Musa ukuzenyeza, musa ukuzibukela phansi. You may be out, you may be down, but uNkulunkulu akaqedi ngawe. Isimo lesi, isigaba lesi sizodlula. Angeke kuphele kanje ngempilo yakho. uNkulunkulu somandla makabe nathi, makasibusisa sivikela sikhanyisele. Masinikeza amandla negrasiya lakhe ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.